Dlozini nabasemakhosini nje esigodlweni manje yazi inkinga enibhekene nazo la ngabona ngesmile. Inkinga enibhekene nazo lapha azilingani nami. But zilingana lapha izilingana ekuthenini bayazi abantu abahamba ngokuthi no. Ihlezi nibanqobela vele ngoba vele ndiyagqilaza. Yazi yabona bafethu nami lento ngifundisa something lento ngizoyikhuluma yabona kunzima emtshadweni. Emtshadweni kunzima kunamaginqiginqi akhona. Yazi ngithatha le experience le angitshadanga musa anginamfazi kodwa yabona abantu abafikayo esigodlweni besimama badala ngikhuluma abantu abanemizi yabo hayi mkhulu yabona nenhliziyo kuyasho ukuthi ubunyanga bukhulele ubunyanga ngayimo iphiwe into iphiwe yazi mawunenhliziyo encane nobe ngakhona ukubekezela nesineke wena nyanga self qala kunabantu ngeke ubalaphe kodwa nje kunzima nonenkinga nowakwakho emshadweni salukazi 072 744 7804 ngithinte.